Siyabingelela emagumbini amane omhlaba. UDlamini lo useMpumalanga, Mbulu okhona ekhaya. Inkosi ibusise, inkosi ikhanyisele. Mbulu okhona ekhaya. Impilo iyasukunyelwa, impilo iyahanjelwa Mbulu okhona ekhaya ukuze into zakho zihambe kahle, into zakho ziphumelele. Ngabe yini Mbulu okhona ekhaya evela empilweni isumele Mbulu okhona ekhaya? Ikhona into evela ngokuthi iyakhomba ukuthi uyaphila njengabantu bonke. Kepha kukhona into evela njengomkhokha, njengento engamele ngabe iyakuvelela empilweni. Njengokuthi umuntu ashonele njalo ngonyaka yena uyashonela. Yena njalo athi umsebenzi uyacoshwa, yena uyamiswa. Njalo ilandela yini ngamaqala. Uthi angagana kuyaphela nje kanjalo, angagana kuyaphela nje kanjalo. So uboyibona into engumkhokha wena njalo nje ingane yakho iyagwazwa. Njalo wena uphinelwa izisu. Wena always makufika nje imali kuwe ayihlali ngasonke isikhathi. Sengathi khona idemon elikwengamile, noma zikhona izilwane ezikwangamile or imoya emibi. Ungaba nemali nje kuvela inkingi. Ungaba nemali nje kuvela inkingi. So Mbulu khona ekhakade ukuthi impilo yakho isukumele, impilo yakho ihambele, uyilungise, uzikline nendlela ungayiklina ngayo. Ungaya emsamo ukhulume nabadala, ungaya empophomeni yogeziswa, ungaya emfreeman's egijima ngakhona uyogeziswa, ungazihlamba ungayifuthisa. Mbulu khona ekhaya balikhona belaphi bendabuko. Iya lapho wena ukholelwa khona kulo muntu usukumthemba ovuye inhliziyo yakho idalwa zakho Mbulu okhona ekhaya. Ngoba singabantu nje siphila ngoNkulunkulu, siphila ngani ngidalwa zethu, siphila ngani siphila ngedlozi. Mbulu okhona ekhaya impilo iyasukunyelwa, impilo iyahanjelwa. Wena uma uhleli phansi akekho umuntu Mbulu ekhaya uhlezi akusukumele. Uhlezi ubalisa, uhlezi ukhala, uthola umsebenzi, kodwa amaphupho imali kuwe ihlale, relationship kuwe ayilast. Mbulu ekhaya yehlisa ubumina kuwe, usengepride kuwe, uphile nabantu Mbulu okhona ekhaya. Into zakho zizokuhambela kahle Mbulu okhona ekhaya. Ngithi kuwe uDlamini lo useMpumalanga umthandazi ngakweza inkinga obhekene nayo. Nobani futhi angakweza zikhona izangoma, inyanga, abathandazi, bafundisi, baprofeti. Mode into zala ekhaya Mbulu okhona ekhaya ngeyiposa zihamba iCourier Guide zifika kuwena Mbulu okhona ekhaya. Centa eyakho indlela Mbulu okhona ekhaya. Ngeke sesiganwe ngokufana, ngeke sisebenze ngokufana, ngeke siphumele ngokufana. Indlela uNkulunkulu ahlele impilo yakho Mbulu okhona ekhaya kwazi yena nawe.